Hallelujah. Singakahlali phansi, ngiyafisa sihloniphe the visionary leader of Thy Will Ministries as well as the visionary leader of this faith conference, which has grown to become a multi-denominational movement for the past 16 years. Let's honor the prophet noMama Msimang, sibashayele izandla ezinkulu. Come on, let's celebrate them. Can do much better. Amen. Well, before you take your seats, ngicela kubantu abawu-4 ubatshele ukuthi your life will never be the same again. Thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena, thina imihla nge sikwenza mkhulu. You may be seated. Singahlala phansi. Thina imihla ngemihla, thina imihla sikwenza mkhulu wena, sikwenza thina imihla, thina imihla sikwenza mkhulu, sikwenza mkhulu. For the last time, thina imihla, imihla, oh, sikwenza mkhulu wena, sikwenza ngemihla ngemihla, imihla sikwenza, sikwenza mkhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Malibonge igama lenkosi. Allow me to greet everyone that is present tonight in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. What a joy it is to be here once again this evening. Siyabonga kakhulu, Prophet, to you and as well as uMama uMsimanga, the leaders that are serving alongside you. Thank you for the invitation extended. What a joy it is for us to be here. As it has been said, I'm here with uMkami as well as uMfundisi uNhleko, who is with us. Nabazalwane bonke esihamba nabo base Life Renewal Center. Cela bame ngeenyawo bonke abahamba nami. Bashayele izandla enkulu. Thank you. Praise the Lord. Amen. Please be seated. Thank you. Amen. Abahamba nami kuhle ukuthi bazeke. Kwezinye izikhathi ukuthi ungasukumi, kanti njengoba kusukunywa kuyabalwa. Makuphela inkonzo khona into ezohlelwa kanti awusukumanga. Angisho ukuthi kunjalo, sengiyasho nje, kwezinye izikhathi kuye kwenzeke lokho. Thank you for coming and joining us. Bazalwane, we are so grateful. It's so good to be here tonight. Family yakwaJezile all the way from Pretoria, nabo namhlanje bahamba nami. Amen. We thank God for them. Amen. Because of our time, I have many sentiments around this conference, but I will not share all of them. But ngiyafisa nje ukubonga uNkulunkulu ngempilo kaProphet, who has been faithful to this message of faith and preaching together. Sisa Samuel edrobheni, angazi kahle kungakuphi. Kodwa khona indawo engaphansi, zonke indawo zingaphezulu, yona ingaphansi. So makuthiwa kuziwe enkonzweni ube nayo indawo yokudinga ukuthi naku kwehliwa. Nakhona makuhliwe mase kuyangenwa ngaphansi. Basashumayela khona kunjalo. And it's been a wonderful journey of faith. Amen. Faith, bazalwane, akuwona umuzwa wosuku olulodwa. It's a way of life. Amen. And so thank you for being faithful, prophet, to this assignment that God has given you. And we are just glad to be part of what God is doing through your life. Thy Will Ministries, uNkulunkulu aqhubeka anibusise. Lithi iBhayibheli ngelanga lePentecost uma uPetro esukuma ekhuluma wasukuma nabayishumi nanye, the 11 stood with him. For every Peter that must speak, the 11 must rise with him. Into amplify ukusho kukaPetro ukuthi akakhulumi engasingathwanga umuntu. So kuyenzeka sizwe ukukhuluma indoda eyodwa kanti isibindi sithatha kulo 11 osukume nayo. So God bless you for being that 11 that stands with the prophet. Amen. To all the pastors that are here, be greeted in the name of Jesus Christ. Amen. Uma sibingelela bonke abefundisi suke singaqondile ukuhlukanisa ngokwama designation kodwa nje wonke umuntu uyazazi naye engakabi umprofeti ukuthi kwakuthiwa umfundisi, so akwazi ukulimala mase kuthiwa bonke abafundisi ngoba esaba ubishop. So masije bonke abafundisi kungena wonke umuntu lapho kuleyo nhlonipho enjalo, prophet. Amen. Yenzeka into yokulimala uthi uthe abafundisi usuyibeke ngaphandle ngoba uwubishop noma ngoba uprofet noma umpostoli, kodwa sonke singofakazi nje ukuthi into yokuqala esiyazi ngey'nceke ukuthi abafundisi, lokho okunye kube sekuqhamuka sekungena. So bonke abafundisi siyabahlonipha. Amen. The laws that govern kingdom prosperity, that is my message today. As we close this conference, I want to quickly go through this word. Siyambonga uNkulunkulu ngey'nceku zikaNkulunkulu that have been ministering here, and I know that you have been extremely blessed. But I believe on this last evening, if you may just allow us to go through this teaching very quickly, the laws that govern kingdom prosperity. I hope that through this message, lights will be turned on in your mind and in your understanding. Why? Because kingdom prosperity is not governed by chance or luck. Impumelelo yasembusweni kaNkuluNkulu inemigomo eyilawulayo, kunemithetho, kunenqubo eyenza ukuthi kuphumeleleke embusweni kaNkuluNkulu. Now, if you do not live by the laws that govern the kingdom prosperity, you will not prosper in the kingdom of God. So just being in the kingdom of God alone is not sufficient for you to prosper in the kingdom. Kufanele uyazi ke imigomo yempumelelo embusweni kaNkuluNkulu. Kuyenzeka ube sembusweni kaNkuluNkulu kodwa ugcina ungazange uhlume, ungazange uchume noma ukhona ngoba awuyazanga imigomo yempumelelo. Do you understand? And so this kingdom prosperity is not governed by luck. Akuyi ngenhlanhla. Kunabantu abachithe eside isikhathi bethi nami ngelinye ilanga, as if ukuwina ilotho. So it's not by luck, it's not by chance. You have to engage these laws. Yeah, because if something is a law, it's universal. It's like the law of gravity, angithi? That's why nje simi kanje ngoba isibambile. Without yona ngabe siyafloata. So wonke ke umuntu ophilayo is bound by the law of gravity. So if it is a law, it applies to everyone. Does that make sense? So it's very important. Amen. Also welcoming nabanye abazalwane abahamba nami abafika. This is wonderful. Yazi isimangaliso. Khona umkhwenyana ade eyombesa namhlanje, but usephumile weza la enkonzweni. Praise the Lord. Yeah. Wena uzulove enkonzweni kungambeswa ngisho wena. Somebody say kingdom prosperity. Can I have my water, the one that's already open? Say kingdom prosperity. Amen. So it's not governed by luck. Can I spend just 2 minutes here? Abantu abaningi la embusweni kaNkuluNkulu baphila nje ngokuthi hey, ngabe Nkosi yami ngingenze njani? Hey, ngabe nami ngisehlelwa inhlanhla. Ayikho inhlanhla ezokwehlela ukuze uphumelele. Because wisdom creates, wisdom preserves, Wisdom multiplies wealth. Where there is wisdom, there is wealth creation. Where there is wisdom, there is wealth preservation. Where there is wisdom, there is wealth increase. La kukhona ubuhlakani, umnotho uyadaleka. Umnotho uyagcineka, umnotho uyakhuliseka makunobuhlakani. By the way, uNkulunkulu mayekhuluma ngaye uthi ngobuhlakani umhlaba wawunweba wawenza wakhona. Even God created the heavens through wisdom, by wisdom. So yonke into ezoba magnificent, yonke into ezomangalisa emhlabeni iwumphumela wobuhlakani. Ingakho iBhayibheli incwadi kaJakobe chapter 1 verse 6 ithi ukhona yini ongenakho. Kusho ukuthi ongenakho usuke ezazi. Akekho umuntu ongazi engazi ukuthi akazi. Ingakho lithi ukhona yini oswele ubuhlakani akabucele eNkosini. Yabona usuke useshweni ke edlula onke amashwa mawuhlulwe kokubona ukuthi awunabo ubuhlakani. Ngoba kuthiwa akacele kuNkulunkulu opha ngokungatshakadi uyakumnikeza khona. Kodwa kuthiwa acele ngokukholwa ngangabazi ngoba onjalo angemukele lutho. So ubuhlakani ke uProverbs 8 verse 18 uthi uNkulunkulu mayikhuluma ngobuhlakani, wisdom speaking, ithi ke riches and honor are with me. So kubrega ubuhlakani, buzishaya isifuba ubuhlakani, ukuhlakanipha kuthi ingcebo nodumo kukimi. Nengcebo enganqamukiyo nokulunga kukimi. So once wisdom is operating in your life, wealth becomes attainable. Umshumayeli 10 verse 10 ukhuluma ngendaba yembazo, uthi uma ke imbazo ibuthuntu usebenza kakhulu oyisebenzisayo. Efanele agqilazeke because one of the things ufanele kubona ukuthi impilo yakho ine deficiency, ine shortage, inokusilela kokuhlakanipha, ukufukuza. Ngicela uthi kumakhelwane engathi le iqondene nawe. Into nje ekufukuzisayo. And listen, mangikhuluma ngokufukuza angisho ukuthi akufuneki ukusebenza kanzima. There's value in work. Because in work your skills are developed, angithi? Yeah, because in school you are given knowledge, but as you work the knowledge your skills are developed. But ngikhuluma ngokusebenza kanzima kodwa imiphumela ibe mncane. Yilokho kwekuthiwa kufukuza lokho. And yonke into ekufukuzisayo ushoti ngobuhlakani bokuthola indlela elula yokuyenza lento yenzayo. Angithi ngiyayizwa into engisho. So usethi ke, so wisdom has the advantage of giving success. So and this is wisdom. Kuthiwa kwakunabantu okufanele bagence ihlathi. Omunye wathi ngiyalingenela, omunye wathi ngisayidolobheni, wayoyilola imbazo. Wamfica lo ongayilolanga esagenca isihlahla esisodwa, wabuya wagenca eziningi kunaye. Ngoba iwisdom yathi kuyena qala uyolola imbazo. Lo ongenayo iwisdom wathi ngizoyishaya lezi zihlahla, samkhathaza. In the absence of wisdom, you work too hard for too little. These are the laws that govern kingdom prosperity. La embusweni kaNkulunkulu khona into engafuneki, ilento ekuthiwa ubuwula. uJesu mayekhuluma kuMatthew 25 khuluma ngeintombi ezingaki eziyishumi, ezihlanu zinjani, zihlakaniphile, ezinye zinjani? Yeah, iziphi ezingazange zimhlangabeze umyeni, eziziwula. Ubuwula abufuneki eBhayibhelini. Tshela makhelwane ukuthi uzama amen. So very quickly so the law of wisdom, bazalwane, ayikho into ehlupha amakholwa njengokungayi-apply ingqondo yawo ezintweni zokuphila. There's a place for prayer, there's a place for thinking. And that is a good combination to have. The third law is the law of stewardship. Umgomo lo wokuzazi ukuthi umphathiswa. So all these laws must be in motion in your life. You seek God first, you apply wisdom, and then you treat yourself as a steward. Into enza ukuthi ungahambi uchitha, ungahambi usaphaza, ukuqonda ukuthi kwayilokho enginakho ngiphathisiwe. That mentality will ensure you become wealthy. Let me explain it simply. Lento ukuthi ngiphathisiwe ithi mina njengoba ngiwubaba kaSisekelo noZonotha noMpilo, ngiphathiselwe bona lokho enginakho. Bona njengezizukulwane esilandelayo bazoba umphumela ukuthi ngiyiphathe kanjani lento engiyiphathiswe manje. Isikhathi, ikhono, amathuba, konke indlela engizokuphatha ngayo kufanele ngingacabanga ukuthi ngisiphathele mina, ngiphathele bona. Abaningi bethu bayiphathele bona, ingakho benza lento abayenzayo. So God will entrust more to good stewards because they are already managing well what they have. UNkulunkulu awukwazi ukumconvince ukuthi baba uzongibona uma unganginika imillion, usekubonile nje ubuno 1 rand. So ayikho into uNkulunkulu ongamkhohlisa ngawo ukuthi baba uma ungathi 1 million uyongibona, usekubone ngalo 100 rand. Stewardship. Abantu abaningi, they think they will do better tomorrow. The way you are performing now with the little that you have is the way you are going to perform when you have more. In fact, when you have more, it will be amplified. Njengoba uchiza ungenalutho manje, uma usunotho uyobe ungasakwazi ukuhlala eduze kwabantu. Yeah, so Luke 16 verse 10 uthi othembekile kokuncane. Alisho ukuthi uzothembeka kokuningi, lithi usethembekile nakokuningi. Indlela oyikho kuloko okuncane yile oyiyona nakulokho okuningi. So God does not need to give you more to test you. He just gives you whatever he gives you to test you. Niyakhumbula benikwa amathalente, omunye wanikwa elilodwa, omunye wanikwa amabili, omunye wanikwa isihlanu. Kuthiwa bonke banikwa ngangokomumo wokukwazi ukuphatha. Kuthiwa lo wanikwa isihlanu kwakungazi ukuthi wenzela ifavor, kanti omnikayo wazi capacity. Kuthiwa wawa multiply abo 5. Kulo nikwe 2 wa multiply abo 2. Kwalo nikwe 1 kusho ukuthi kwalo 1 kwafanele angawunikwa. Kwakwenzelwa ukuthi kube fair, engasho ukuthi anginikwa ngalutho. Kuthiwa wawuthatha lo 1 wawugqiba. That is why many people today are stuck in their lives. They make the excuse ukuba uNkulunkulu wanginika 2 ngabe wabona, ubebona ngo 1, ingakho engaba ngisa waste o 1 more, wakunika 1. The law of stewardship. These are the things that govern kingdom prosperity. Abanye abantu uNkulunkulu impumelelo enkulu uyigcinela ukuthi baqhubeke baphile. Ngathi ngisekhawashi ngiwasha imoto engihamba ngayo kulezi ezinye imoto zami, kodwa kukhona eyayi yeah, but ikhona engihamba ngayo namhlanje. Ngithe wathi kumina, hey bhuti omdala, ha mangathola le kozami ngingaxoshwa ngisho emsebenzini. Yeah, ngaphakathi ngenhliziyo ngathi that's why ngeke uyithola. Wathi hawu ngeke kulalwa, wathi uNkulunkulu wami ngeke kulalwa, umuntu uyothi ngenela ngithi ngikhombisa ukuthi uphethe malini ngoba angifune. So washo a long story ngemoto yami. Mina umnikazi wemoto anginaso istory ngoba ngigada ukuthi ngiyabukwa kule moto, ukuthi lezayo ngizobehave kanjani. If you are a steward, uyazi ukuthi yonke into ayiphethe uNkulunkulu ubuka manje, usebuka in your future, ngoba ayithi uNkulunkulu declares the end from the beginning. So njengoba kunika lento usevele kwi end yena, but uyibuka la kwi beginning yakho ukuthi hawu ngeke lo, ngeke kufikwe ndawo. Noma umnqanda ngenhlupheko ngokubo ngalaphaya sekunjani laphuko nakungasekho yebo ngokubonga. Ayithi yabona uNkulunkulu lamaculo ngathi babebheda babe kumoya ukuthi ngiyokubonga ngale ukona kungasekho okwamanje, noma unganginqanda ngeinhlupheko mangifike kuwena, ngoba sometimes uNkulunkulu konke ayidedelela ukuthi usiza wena, ngoba at the pace you are going ungagcina ungasakholwa, kwamanje ugcinwe inhlupheko. But that's not God's will for your life. Akuyona intando kaNkulunkulu ngawo. Kodwa kwamanje usakugcine ngayo inhlupheko ukuze aza ikhandi character ezokwazi ukubamba impumelelo. Abanye impumelelo ibanjwe icharacter yabo. Uthi ke uMatthew 25 verse 21, his master said, "Well done, good and faithful slave, for you have been faithful in a few things. I will put you in charge." Akasho ukuthi I will give you, I will put you in charge of many things. I-stewardship ithi noma nginganemizi ewu-5, I'm just put in charge. Kusho ukuthi anginayo i-absolute ownership, ukuthi I'm just in charge. So once waba nalo mqondo ukuthi konke nginakho okwakho Nkosi, kodwa ngingumphathiswa walezi zinto, uma ngiphethe kahle lokhu uyongiphathisa okuningi. Then the fourth law is the law of diligence. Masikhuluma nge-diligence, umgomo wokuzimisela. Enye yezinto nje ehlupha abantu la emhlabeni, abazimisela abantu. Amen. Abenzi njani? Bazimisele. Abanye abazimisele, abazimiseli nangokugcoba ubuso, nangokugcoba inwele, nangokugcoba ngisho izandla, abazimisele. Kunesigaba sempilo othi uma kusona ufune nokugcoba izandla ngoba uzohamba uxhawula abantu. Ungaxhawula abantu ngo sandpaper. Kufanele yeah, kwezinye indawo uwona usandpaper ngoba ukwi construction, but some places in the corporate, etiquettes are everything. Khona la ungakwazi ukuhleka ugigitheke, hayi ngoba ihla ungalizwa, kodwa you read the room ukuthi akugigithekwa la, you chuckle. So the law of diligence. God will always prosper a diligent hand. UNkulunkulu bazalwana uneqiniso, akasibusisi isandla sevila, ngoba ukubusiswa kwevila kusuke kube inhlanhla, kanti ukubusiswa kokhutheleyo kuba umvuzo. Akufanele masuphumelele uthi yazi nama ngiyazi into ngingavane ngalala, no, then you cannot sustain into ongazange wakhiwe kuyongena kuyona, uyibona usukuyona. So that's why uNkulunkulu ufanele akuvumele ukukhuthalele lento akubizele yona, ukuze noma usufika kuyona ukwazi ukuyigcina. Yeah, kufana nokuwina bengekho abangcono kunawe, sekufanele uhlale umingcele ukuthi behlale bengabikho, ngoba mhlaba khona uvela obala ukuthi wawuwine ngephutha. You must stand on the platform noma ngingangena bani, uthi I've earned the right to stand on this platform because umuntu okhuthele. Be diligent. Into eyenza abantu who eventually make it in life is not so much so of the skill but the diligence. Njengoba kudlalwa i-World Cup, kulokho kuvela different stories about different soccer players, ukuthi nimbone edlala kanje. Sonke thina besiqala ukuyotraina ngo-9, yena ngo-6:30 suke seqalile. So sasimbone egroundini excela, kune discipline ayi-enforcer engabukwa umuntu. Inkuthalo yeholo akuyona inkuthalo yangempela. Kunenkuthalo oyifaka ungezoholelwa, uyifakela ukuthi ufuna ukuba ungoti nongcweti ekhonweni lakho kulezi zinto othi ubizela ukuzenza, uzazi ukuthi ungoti, uchwepheshe. Awuzalwa uwuchwepheshe, uyazalwa unekhono, kodwa ubuchwepheshe butholakala ngokukhuthalela ukukhulisa ikhono lakho. Abanye abantu uyethi nginikelile kuBishop uMdletshe njengoba engumfundisi wemali, but ukangashintsha lutho. That was one part of it. Kunalezi ezinye izinto ezifuneka zenziwe wena. uNkulunkulu ayena uNkulunkulu wamashansi ukuthi uzothi nje ngoba utshala iseed kuphela mase kushintsha your entire life. The seed you sow makes the ground fertile for you to do whatever that you need to do. So ukuzotshala emhlabathini ovundile encekwini kaNkulunkulu noma kwiministry mase ungenzi lutho will not change your life. Because when you develop yourself and your skills and be diligent, you build capacity. And frankly, in life, you are only handed to you what you have the capacity to handle. For example, abantu mabezokupha imali, abakuphi imali elingana nabanayo. Bakuphi imali elingana nawe. That's why for some of you, manginganitshela ukuthi umuntu uyakwazi ukupha u200,000, ningababazi. Njengoba ngibuka ngakhona nje manje. But akulona iphutha labo, iphutha umuntu ukupha imali elingana nomumo wakho. That's why uthatha omunye umuntu athi, "Hey, ngihlala nobani wangipha u10,000." Omunye athi, "Hey, wangizama nami wangivula ngo500." Hayi ukuthi mhla ehlangana nawe wayengenayo. Mhla ehlangana nawe watshelwa icapacity yakho ukuthi akakhiphe malini esikhwameni akunike. Akatshelwanga isidingo, watshelwa umumo wakho. Kufana nokuthi umuntu akufice ubhizi nento ye-project ka-10,000. Usually uzokunika u-1000 ngoba uyimali enkulu kwi-project ka-10,000. Afike komunye enze project ka-1 million, akhiphe 100 million. Akuyona inhlanhla lento, i-informwa i-capacity no size wento eyenziwayo. So kufanele ke ube diligent. It's such an important thing. Ngicela ukubuza nje, selokhu waqala emsebenzini la usebenza khona kukhulunywa nge-English for the past 3 years, i-improve kangakanani English yakho? Njengento phela okusetshenzwa ngayo. You are so careless about it. Ulokhu ujabulela ukunje uxova udaka la esiNgisini as long as uhola, but you are not taking it seriously. Communication iyakudida, bhala izinto engekho, phendula into engabuzwanga, yet uyaqasha, uqashiwe, uyasebenza la. What kills many destinies is not being a bad person. Sometimes it's being a careless person. Let me explain this. Kuyenzeka uthothe is a good man, ulungile, kodwa ngelinye ilanga ashaye irobot ngoba ethi ujahile. Akubona ububo obumshayisa irobot, i-carelessness, afe. Afe engabulawa ukuthi mubi, ubulawa ukuthi ube careless. Carelessness will cost you your greatness. Proverbs 10:4 uthi, the one who is lazy becomes poor, but the one who works diligently becomes wealthy. So it's simple lento. Oyivila uba mpofu, okhuthele uyaceba. One of the signs yokuthi angeke uze uphume ekuhluphekeni, izinkulumo zakho ngabantu abaphumelele. Uma ilanguage yakho ngabantu abaphumelele ihlale ukuthi kukhona into abenza ngayo abalungile, hayi kodwa noma engathini, kodwa nje hayi noma engaphumelela, wokwazi ukuthi usakude. Lithi iBhayibheli nayi solution is simple nje. Bukela entuthwaneni vilandeni. I solution yokuphuma kulento kuyona ukubuka kosephumile kuyona. How I know you will remain like this is that you are the sum total of the four closest people to you. So if kwi group yenu noba u4 nixakekele, akekho ozophuma exakekeni phakathi kwenu. Kufanele nithi ukudilute la kulo 4. Nitshelane ukuthi asixabene, but ischeme sihlelekile kahle. Noma ngabe kuthiwa uxakeke kangakanani, mtholo yedwa ozokhuluma nawe ungaxakekile, ozophefumula impumelelo phezu kwempilo yakho. Proverbs 22 verse 20, I love the scripture. Seest thou a man diligent in his business? Proverbs 22 verse 29. Do you see a diligent man and skillful in his business? He will stand before kings. He will not stand before obscure and mean people. Kuthiwa umuntu okhuthele emsebenzini wakhe uyakuma phambi kwamakhosi. Akayukuma phambi kwabantu abangelutho. Yuthi ama audiences akha informa icapacity yakho. Ngeke uphoqe ukusuka phambi kwabantu abangelutho. Uyosusa ukukhuthala emsebenzini wakho. Ngoba umsebenzi wakho ukhuthalele wakha into ekuthiwa i-reputation. I-reputation igama lakho elihamba ngaphambili ungakafiki. Kuthi makuxoxa ngakuthiwa uMdletshe mubi, kuthiwa lo nemali. I-reputation le. Thank God it's true. Amen. Mdletshe mubi lo nemali. Yeah. Kufana noku-offendwa iqiniso. Lo ojwayele ukufundisa ngemali. Why should I be offended? It's the truth. But ukugada ukuthi ujwayele ukufana nento oyikhuluma njalo. Mawuhlala ukhuluma usizi, ligcine lithe phahle. So your reputation matters more than your arrival. Ngoba i-reputation yenza ukuthi i-inform i-reception ozoyifica phambili. Kusho ukuthi igama ozakhele lona lihamba phambili, litshela abantu oyakubona ukuthi abakwamukele kanjani. Anganoma niyangizwa? It's a law of diligence. And then let me spend more time here. The law of faith. Since we're in the faith conference. The law of faith. So the law of faith teaches us that faith is a channel through which God's promises become a reality. Yeah. Iwona mgudu wokuba izethembiso zikaNkuluNkulu zifinyelele kuthina, zibe impilo esiyiphilayo. Kungagcini kuyizethembiso, but it becomes a reality. UHebrews 6 uverse 11, Hebrews 11 verse 6 uthini? Uthi akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle ngani? Ngaphandle kokukholwa. Ngokuba yena uNkulunkulu ngumvuzi wabanjani? Wabamfunisisayo. Yeah. So uNkulunkulu akavuzi bonke abantu. Kodwa uvuza abanjani? Abamfunisisayo. Lithi iBhayibheli, okhuleka ekholwa uyasho kulentaba ukuthi mayinqukuleke iphose kolwandle, mese engayingabazi leyo nto aqeda ukuyisho. Lithi iBhayibheli ke, yokwenze njani? Uyakuya, uyakuba nayo. Inkinga, masihlangene sonke siyakholwa, mahlukana siyoyingabazela ngamunye, mese makubuywa imphumela ayisafani, kanti sihlulwe ihomework emakhaya. Wakwabona uthisha mayisafundisa nonke nithi 1 plus 1 u2, niwazi, mase kufikwe ekhaya kube ngathi ubungekho kufundiswa, ubuye namakokoroshe. Then ngakusasa makuthiwa shona uthi uthole bani i-answer, uthothi ungowesine, abokuqala besha ama-answer acisha afana, uyizwe le yakho ukuthi ayi injalo indaba yokungabaza. Uba namahloni masilokhu esihlangana ukuthi why is your life not looking like the word you are taught? Ingoba uthi usulufundisiwe, uhamba uyongabaza ekhaya. So even with prosperity, it is received by faith before it is seen. Lithi iBhayibheli, so that you may prosper just as your soul prospers. So awukwazi ukuphila impumelelo ongayikholwanga. Ilevel yempumelelo oyiphilayo ilingana nezinga lalokho okukholiwe ukuthi kuyokwenzeka kuwena. Amen. Yeah. So, but also it's important to note that in the law of faith we learn that faith is more than a profession. It's more than what we say, but it is a way of life. Faith is a way of life. It's more than words we speak. Baningi abantu abakwazi ngisho ukurhyma izinto zokukholwa. Uthola ukuthi uyazisho kamnandi kodwa akakholwa neyodwa. Amen. Lithi iBhayibheli ku 2 Corinthians 5 verse 7, for we live by faith, not by sight. Ngokuba siphila ngokukholwa, asiphili ngokubona. Ngoba iyaziwa into ejwayele ukuthuntubeza ukukholwa, ukubona. Ayikho into eyinkinga njengokubona, ngoba ukubona kuthi kuwe into oyibonayo iyiqiniso. Athi ubezwa abantu bethi ngibone ngo-C, akithi ngenibezwa. Kusho ukuthi umuntu into ayibonile, ugogo wami wayethi into uma ayibona ngempela athi hayi uyibone wena wambona gaqa, kusho ukuthi uyena umuntu uqobo lwakhe. Kusho ukuthi yonke into ayibonayo uyikholwa kangcono kunoyaziyo. Until you train your mind and your spirit ukuthi umoya wakho ukholwe kangcono okwaziyo kunokubonayo. Sizalwa sikholwa ngaphezulu kokubona, ngoba ingane mayisanda kuzalwa ayikho into etheni eyibona, isuke na ukuthi kuyakhanya ngaphandle ade la kumnyama. Then kodwa into yokuqala enzayo ivana ikholwe incele, ayimconfirm umama lento enisho ukuthi uncele ngoba ezwe inkaba. Ayikho lonto. Ezinye ingane zike zincele kwabanye omama, especially kudala kungakabi neyinkinga emhlabeni. Kwakuthi makuthiwa aliphuma ubisi kulo mama, kucelwe kulo tete engakuthangana ukuthi nansi ingane la avana incelisi inamathela. Ayakho inkaba lapha, iyakholwa nje obiphumputha nje, ivana ikholwa incele. Naturally you have the ability to believe noma ngaba uboni, kodwa ezisikhula impilo yasifundisa ukuthi sikholwe kakhulu esikubonayo. Manje sekufanele senze ama adjustments emqondweni wethu ukuthi asifundeke manje ukukholwa lokho esikwaziyo ngaphezulu kwalokho esikubonayo, because faith lifts us above the limitations of human reason. Abaphela la ekukholweni, yazi ngangakholwa some years ago, ngo 2009 kuya ku 2010, ngangikholwa nje ukuthi ngizoba nemoto kwakuthiwa i-Mercedes Benz E350. Ngayikholwa nje lento ngize ngihambe uyecinga ngisho emagaraji, ngiphuma ngingena ngihamba ngiyikholwa, ngiyiconfess nabantu engixoxa nabo, ngibatshele ukuthi, "Hey, I'm going to drive this car." Lapho ke ngenhlanhla nginonkosikazi ongalokho ebuza ipasi nespecial, uvana ngibuza umbala ukuthi izobe injani. Ngithi hayi, ngathola okuyena la. Hayi, indaba ukuthi ngithi ngizoba nemoto uthi ngiyithatha bwana, buza umbala, ngizoba mhlophe so. And so I just believe that, and unexpectedly in a conversation lokho ngikhuluma lento, omunye umzalwane uthi uyayithanda ngempela le moto, thina sithi uthanda leya. Ngithi hayi, naye ngihamba nayo manje ngempela ile ngihamba nayo futhi iyona engizoba nayo. Kwaba inyangana yaqhamuka leyo moto. Buka izandla nisha, yaqhamuka nje. Without paying a cent for it, because I rose above the limitations of human reason ukuthi ngiya afforda yini, ngiya afforda yini, ngiya afforda yini. So the righteous must live by faith, and if the righteous must live by faith, then the righteous must demonstrate their faith daily. Faith must be demonstrated, which means faith must influence the decisions you make. Yeah, faith must influence the direction you take. Faith must determine how you respond to every circumstance. Kunomama eBhayibhelini owafelwa indodana, wangasho ukuthi ayingcwatshwe, wathi ayiswe ekameleni eliphezulu lomprofeti. Wasehamba uyotshela umprofeti ukuthi imaka ngakutshela ukuthi uma usungisukela leya ngane wayiletha isifile, wangayingcwaba. Ifaith yathi ayingcwatshwa into sakholelwa ukuthi ikhona. Faith must determine how you respond. So bakubona abantu responda ngendlela engathi kanti kusho ifaith ukuthi cha, ukwazi ukuprepare umngcwabo ungaka give up kule ngane. Wathi ethi uma uElisha, hayi, ngizothumela uGehazi. Wathi ayifuni uGehazi le, wena wasusa lezi lenkulumo. Washona khona umuntu kaNkuluNkulu, wamvusa umntwana. Ifaith yona ethi uzoreacta kanjani. Hallelujah. Yeah, faith is the audacity to live in the supernatural realm. Ukholo lwakhe isona sibindi sokuthi uthi ngizophila empilweni engabonwa ngamehlo enyama kodwa eyiqiniso. Nginesibindi sokuphila lapho. Yeah, because faith is the substance of things hoped for, evidence of things seen. Amen. Faith is always followed by manifestation. So in the law of faith we know ukuthi asikholelwa mahala. Hayi, njengoba sikholwa nje kuyoze kube phakade silokho esikholiwe. Sikholwa, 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 mase siyayibona into esiyikholwayo. I-faith nje, into eyifunayo i-manifestation. URomans 4:17, "As it is written, I've made you the father of many nations." He's our father in the presence of God, whom he believed, that God who makes dead alive. UAbraham, into ayekholwa, ayekholwa ukuthi lo nkulunkulu uphilisa izinto ezifile. Kusho lo nkulunkulu uyakwazi ukuyivusa into enjani. Ingakho kwakulula ukuthi athi uyombulala uIsaka, ngoba eqhutshwa ulwazi lokuthi lo nkulunkulu uyayivusa into enjani. Yawo nje beyonikela ngoIsaka, hayi ukuthi wayokwenza i-stage play, hayi ukuthi wayo-pretend. Why ngizombulala impela? Ngoba ngikholwa ukuthi uyayivusa into efile. Ya, into engiyisa phezulu noIsaka, ngilola umese, akukhona ukuthi ukuze angafi, ukuze avuswe noma esefile. Uthi ngiphinde ngikholwa ukuthi lo nkulunkulu ubiza okungekho njengokukhona. He summons things that do not yet exist as though they already do. Ukubiza kungekho, angathi akube khona, akubize njengosekukhona. Hallelujah. Yeah, uyakwazi ukuqala usho ukuthi, "I will never be broke another day in my life." Uthi uphuma ngakusasa, i-brokenness iku-confront, ithi, "Ubuthini izolo?" Uphinde uyitshele, uthi, "I will never be broke another day in my life." Kufona umuntu wakini ecela usizo, uphunyuke, uthi, "Ngikusize kanjani? Ngiyi-broke." Uthi, "Sorry, I'm not broke, I'm just in between transactions. I will never be broke another day in my life." What is happening? Faith is having a louder voice than your emotions. Yeah. In the Bible, "And against hope, Abraham believed in hope, that with the result that he became the father of many nations." Verse 19 ithi, "Without being weak in faith." So it's possible to be weak in faith. Moments of being weak in faith do come. But in the Bible, he was not weak in faith. He considered his body that was as good as dead, because he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb. But he did not waver in unbelief about the promise of God, but was strengthened in faith, giving glory to God. Why? Because he was fully convinced that what God promised, he was able to do. UNkulunkulu akaqali ngokuthembisa, uqala ngokukwazi ukufeza mase yathembisa. Uma seze wathembisa, ingoba usebonile ukuthi capacity khona. Your faith will unlock the manifestations of every promise of God in your life, turning what was spoken into your reality. Faith, the faith of the righteous, is a conquering force. Konke ngibona ibhalwe la kuma T-shirt. Faith, it is a force. Faith is not an ideology. It is a supernatural force. Faith is not even a strategy. Faith is a supernatural force. Faith is not even a formula. Faith is a force. A conquering force. Kusho ukuthi ifaith ngokwemvelo yayo ayisabi intaba. Ifaith ngokwemvelo yayo ayisabi izinto ekuthiwa iqinile. Ifaith ngokwemvelo yayo ayizisabi izinto ezilikhuni. Mayibona into elikhuni, ifaith ithi, "Give me that mountain, give me that difficulty, give me that problem." That's the nature of faith. Yeah, lithi iBhayibheli ku 1 John chapter 5 verse 4, lithi, "Ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kulinqobile izwe." Bese ethi, "Yona nqobe sinqobe ngayo ukukholwa kwethu." I-New English Translation ithi, "This is the conquering power." Somebody say, "The conquering power." Yeah, when you've got faith, you have the conquering power. It's the power that conquers the systems of this world. Uphumelele kune recession, uphumelele kuretrenchwa, uphumelele kuthiwa kuqashwa, because you've got a conquering power which is called faith. The faith of the righteous does not retreat nor surrenders. Ukholo lolungileyo alihlehle linyova. Luya phambili noma indlela ingacacile, ngoba ama settings ayo ifaith ithi there is no retreat, there is no surrender. That's why they will tell you abafundisi ukuthi kwesikhathi kuhlela i-conference, ithi mayisondela kuthi ibudget ayihlangani, kodwa ifaith ivane i-advertise kakhulu inkonzo. Yeah, Hebrews 10:37. For just a little longer, and he who is coming will arrive and not delay. Verse 38. But my righteous will live by faith. And if he shrinks back, I take no pleasure in him. Bese verse 39 uthi, but we are not among those who shrink back and thus perish, but we are among those who have faith. Somebody say, I have faith. Your faith determines what will come into your life. It's a law of faith. That, ngoba, let me put it this way. Isaiah, is it 45 okhuluma ngoKores, who was a heathen king, Cyrus. Uthi ke ngiyakuhamba phambi kwakho ngihlele mbamagebhugebhu. Athi ngiyakunqabula imigoqwane ensimbi, ngivula amasango ethuse and all of that. Mase ethi ukuze ngikuyise kephi, engcebeni ethukusiweyo. Efihliwe endaweni zobumnyama, which means access into wealth is difficult. That's why you need a force like faith to help you penetrate the resistance into success. If entering success was easy, all of us will be successful. And that is why umuntu ohlakaniphile make wayithola success uyakulwela ukuthi angabe saphuma. So Hebrews 11:6 sikhulume ngakuqaleni, uthi akwenzeki umthosi uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. uNkulunkulu ngumvuzi, right? But uJames 1:6 ngikhulume ngalento ukuthi mawucela ucela ungangabazi, otherwise angeke kuze lutho kuwena. uNkulunkulu uyahluleka ukupha umuntu ongenalo ukholo, ngoba umuntu ongenalo ukholo awuyazi i-delivery yakhe ukuthi yakiphi i-address, ngoba ula namhlanje ezulwini bafuna ukuletha but abakwazi bazokufica phi, ngoba namhlanje uyakholwa kusasa ukholwa. So mase kufanele kuthiwa ngoba pending a permanent address, your parcel will not be released. Selikhona kwi-dispatch kodwa lishawa ukuthi ikheli aliconfirmeki. Ukungabi nefaith kwenza ukuthi ezulwini bahluleke ukuthi izofika phi indaba yakho. Because ukungabi nefaith, you are double minded. Miraculous testimonies are scarce without faith. Yabona la ifaith ingekho khona, yonke into yakhona iflat, ublack and white, ayikho into ecolorful, ayikho into ekixoxa. Awuzwa ngisho umuntu efakaza ukuthi uNkulunkulu wangenelela, ngoba ifaith mayingekho impilo iba flat, impilo iba dala. Abukho ubufakazi obunohlonze. Qala unyaka uze uyophela, wena impilo yakho iyafana. Uvukile waya emsebenzini, wabuya ukhathele, walala, wavuka, wahamba, wabuya ukhathele, walala. Ayikho nje into e-incredible oyoyifakaza ifaith mayingekho. No testimonies. Yeah, uJesu ku Mark 6 from verse 5 kuthiwa ngakubo wahluleka ukwenza imangaliso ngaphandle kokuphilisa abantu abambalwa abaphethwe amakhanda. Ene capacity yokwenza into ezinkulu kangaka, wahlangatshezwa ifaith yabantu abaphethwe amakhanda. Kwathi laba abanezinto eziserious bangakholwa ukuthi angayi address. Kuthiwa wamangazwa ukungakholwa kwabo. Kuyenzeka ukungakholwa kwakho kummangalise uJesu. The manifestation of God's power in your life is in proportion to the faith you have. Lithi iBhayibheli kuMark 5 mawufunda u27 kwehla, owesifazane wayenesifo somopho for 12 years. Lo wesifazane opha, a very terrible condition. Kuthiwa wayeseze wancipha ngisho emzimbeni, engasabuke, engasaphumi nokuphuma. Okokuqala kuthiwa wayesechithe yonke imali yakhe kodokotela naseyinyangeni, engasizakala. Kuthiwa kodwa wezwa, ngoba into enhle kuwena nawe njengoba nje ule nkinga okuzona zempumelelo, kodwa into enhle uyezwa namhlanje. Kuthiwa esenkingeni enjalo wezwa iphutho ongalenza. Ukuvumele inkinga ikuncintsha ukuzwa. Futhi engakuqaphela ukuthi uNkulunkulu mayizokusiza ushumayelisa umuntu obuya ku-offend ukuze atest ukuzwa kwakho. USathane njalo mayazi uzosizakala la, uraise i-offense ngomuntu ozokusiza. Niyamcabanga uHana, Nkosi yami, ehlulwa ukuthola ingane, azophoxa umfundisi uEli ezomtshetha udakiwe. Uyacabanga, uyakhala, uyaginqika, wenza yonke lento esenza mase sisebukhoneni benkosi, athi udakuza kube nini? Yabona ukuthi uyaphoxa manje, phela ade ngikuziba awuyixoxe kuthi uHana wangakhubeka. Ungabovuma ukukhutshwa iphimbo elizokhulula ukuphila kwakho. Wavana wathi, "Hayi, angidakiwe nje, uthulula umoya wami mina la." Wayesethi, "Ayisukuma uhambe, uNkulunkulu akukhumbule." Aba ngisawuqeda umthandazo, kwangathi uthi nanso into ebengiyizelela. Amen. So your faith has the power to impose a new reality in an old impossible situation. Kunezimo zeminyaka, kodwa ifaith makwayi-activator ifika, ifaith izoveza a new reality there. Lithi iBhayibheli kuHebrews 11 verse 11, uSara uqobo lwakhe wathola amandla okubamba. Yena lo wayesena 90, kodwa ngenxa yokukholwa wathola amandla okubamba, wakhulelwa. The force of faith breaks every limit. The force of faith breaks every limit. When faith is activated, lack is suspended and poverty comes bowing down to its knees. As we are about to finish, the law of giving and sowing is part of these laws. Now, the last laws are set in motion when faith is at work. Every seed that you sow in faith will produce a harvest. Luke 6, verse 38. Give and it shall be given. Yipha khona nawe uzokwenza njani? Manje nansi inkinga, kunetoyitoyi la. Ngiphe ngani ngoba nginalutho? Instruction is simple: ipha khona uzophiwa. So mawusathi wena awunalutho, kusho ukuthi buyele eceleni kuze abanotho abazopha mase beyaphiwa. So kunetoyitoyi nje emasontweni, abantu bethi, "Hayi, mina kuthiwa sinikele ngani." Awubuyele eceleni, khona abafuna ushintsho lempilo yabo. Ipha khona uzokwenza njani? UNkulunkulu unomkhubo okufuna ukukusiza ngento ekuwena. Kwadlula izilwane, akatholelwanga umsizo njengawo Adam. Wayeselalisa ubuthongo, kwakhisha ubambo kuyena, wayokwakhela umsizo njengayo. Ma ungafuni ukulala kukhisha ubambo kuwena, akabuyi uEva omthandayo. Khipha uphe, nawe uzokwenza njani? Uphi? Ayikuthiwa lala, ufuna ukulala, njengoba ungalali awutholele umsizi. uEva omdingayo ula, but akakhishwa, ubhekile lala. Yabona lento yokukholwa noku-exercise ifaith ifuna kube ngathi ukhumukile kuma senses akho, ulala, mase kukhishwa lento ezosiza wena. But awakhelwa uEva ngobambo lomunye umuntu, because uEva ozosiza wena. So anything that must help your life must be taken from you. That's why umnikelo wami ngeke ukusize wena, kufanele kuphume wakho ukuze usize wena, ngoba olwakho ubambo oluzoletha uEva wakho. Uthi ke mase sukhiphile, upha na uzophiwa ngesilinganiso esihle. Isilinganiso esihle kusho ukuthi a fair measurement, kusho ukuthi bazokwenza iqiniso ngesilinganiso silethile. Maye kodwa bese beyadlulela bethi a good measure, babuga, pressed down, shaken together, running over, overflow. Ya, yabo. So into ebuhlungu ke ukuthi kuyenzeka kwenziwe zonke lezi zinto zo press down, shaken together, running over, kanti usuke wena wageja isilinganiso, ngoba kwi overflow asishintshi isilinganiso, kwi multiplication asishintshi isilinganiso. That's why imali onikela ngawo uyishodi ngayo. Labo R10 no R20 abapheli ngempela. Ngisho ungathi uvalekile, uthi buka, ngiphethe lutho, angiphethe lutho, uthi uthusha ku R20, ngoba isona silinganiso. Isilinganiso olinganisa ngaso isona ozolinganiselwa. Noma kungafika i-water tanker iphethe thousands of liters of water, amanzi ozogoduka nawo alingana nomphongolo obuzokhongozela ngawo. Ohlwanyela ingcosana uyakuvuna. Lento uyakwazi nokuyiprofetha nje, i-destiny yakho uyakwazi ukuyiprofetha, uyiprofetha ngeminikelo yakho. You can already tell ukuthi ngokweminikelo yakho ikuphi la ubheke khona. Awudingi ngisho uprofetha ozofika ethi, "I see." No, now you can see ukuthi kwi-pace yeminikelo yakho. I used to say this long time ago, ngithi I give like a rich man because I want to live like a rich man. The way you give informs the way you live. Ya, lithi iBhayibheli, ningakhohliswa, uNkulunkulu akahlekwa. Umuntu uyakuvuna lokhu. Niyazi ukuthi uma ungatshalanga, makunetha imvula, akusho lutho kuwena. Kuye kube nama moment kwi worship uze uthi uNkulunkulu ukhona la, ufikile, nezingelosi zikhona. But azizile kubona bonke abantu. Zize nama harvest abantu abatshalile. You cannot claim a harvest ungakaze utshale lutho. Second to last, the law of honor. All these laws, the law of honor. Lo mgomo wokuhlonipha nokumsaba uNkulunkulu nokwazisa abantu ababizwe uNkulunkulu is a law of honor. When all these laws are at work in your life, you are going to access kingdom prosperity. Proverbs 3 verse 9 uthi, "Glorify God with your wealth, honor him with your very best, with every increase that comes to you." This is the Passion Translation. Verse 10 says, "Then every dimension of your life will overflow with blessings from an uncontainable source of inner joy." Mese lapho kukhulunywa ngokuthi when you honor God, you are going to overflow with blessing. Mese uMatthew 10 usukhuluma about honoring those whom God has ordained. UMatthew 10:42, "And whoever gives a cup of cold water to one of my humble disciples, I promise you, he will not go unrewarded." So all these laws come into place when you honor God. U-Obed Edom wahlonipha uNkulunkulu, wathatha umphongolo wesivumelwano wahlalisa emzini wakhe. And yabona ngendlela ababengamfuni ngalo yamuntu. Phela kwakuqeda ukufa uUza. Kwathiwa lento ngoba isabulala abantu, ubani umuntu ongabalekile esingaphinde siyotesta ngaye ukuthi lento isabulalana noma iyenzani? Washo ukuthi lona bandla umIdom akakazi nokunqaba. Kwathiwa izohlala kwakho lento. Wafana wayimukela ngentokozo, wathi, "What an honor." Ngiyacabanga ukuthi wayeneyimbuzi zakhe ezimbalwa nezimvu zakhe, wavana wavuka wenza ama sacrifices enziwayo ngoba usenikwe le task. Kuthiwa within 3 months waceba wadlula bonke ezweni. Kwavuka umona kuDavid, wathi, "Buyisana umphongolo." When you honor God, it will stir up jealousy amongst people. And finally, linked to the law of sowing and reaping is the law of generosity. Kunabantu abatshalayo futhi bayavuna, kodwa igenerosity isisho umthamo okuzobuya ngawo kuze kuwe ngenxa yomthamo nawo okhipha ngawo. UProverbs 11:24 uthi, "One person is generous yet grows more wealthy, but another withholds more than he should and comes to poverty." Kuthiwa omunye uyahlakaza enganaka, hlakaza kakhulu, kunalokho uyaceba kakhulu. Kube khona ogodla ngaphezulu kokufanele. IBhayibheli liyasazi songoqo, kodwa lithi ungeqisi ebungoqweni. Usho ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukukujaja ukuthi uke wathi ukubanjwa ubungoqo, but into angayifuni ukuthi usale wenza ngamawala. uNkulunkulu uyakwazi necapacity yokunikela ngo 1 million. Okay ke, at least uhluleka ke noma uthi 500,000, kodwa ungaqhamuki no 10,000 lapho usuwenza kakhulu lapho. Uverse 25 uthi, "A generous person will be enriched, and he who waters, he himself will be watered." As I close tonight, givers never run dry. These are the laws that govern kingdom prosperity. Let's stand to our feet. My prayer is that after this word, you will take time and re-evaluate your life and see which of these laws are not engaged. Kulaba abaziyo, kakhulukazi when you drive a car, imoto, for it to move purposefully, it must be engaged in gear. Once the gear is disengaged, the car is deemed to be in neutral. Neutral therefore means the car can roll either forward or backwards, depending on where the incline goes. So kunabantu whose lives have not engaged any of these laws. That's why one time they are going down, the other they are going up. Kuya ngokuthi i-terrain ibashonisaphi. They don't determine the direction. Kuya ngokuthi i-terrain ibashonisaphi. When you are unengaged and these laws are not engaged in your life, you can never set a tone and a pace for your life. But when you are engaged, you change gears. Kunegiya lokusuka, kunamagiya. All these gears, masu cruiser, there's a last gear. And you know you are cruising. When all these laws are engaged in your life, you simply cruise. Beze bethi abantu aninazi inkinga. No, all the laws that govern kingdom prosperity are engaged. Tithing is intact, which enforces divine protection. So noma sithi siyafika isitha kunesembozo. You are generous. Kuyanezelwa kuwena. These laws are engaged. Your creativity is flowing. You are getting new ideas to do greater things. Let's bow our heads as we pray. Please pray for yourself for the next 2 minutes. That Lord, open my eyes to see your word. Let this word become a reality in my life. Wonderful Jesus. Shatalo Rosia Kalabashanda. Ooh, yeah, Shadala Bahanda Rabasaya. Yes. Thank you, Lord. Lord, thank you for the release today. In the name of Jesus. Let's give the Lord a big hand of praise. At this time, I want us to come and give. We have not given throughout the service. This is the moment that we give with great understanding, knowing exactly that we are engaging these laws that govern. Every time you are giving, remember, you are setting up a measure for yourself. Let's come and give. Those with the speed points, I don't know where you are, whether you're going to come. Yes, there they are. Please, let's come and give. Thank you, Lord Jesus. Amen. Those on this side can also come and give right here. Give with this understanding. Yes. As I was teaching, the Lord spoke to you about different things as how you ought to give. Please obey the Lord in those things. Kukhona la uNkulunkulu akhulume khona what you need to improve here. Do exactly what God spoke to you. Amen. Even if you want to partner with the conference, though it's the last day of the conference, but umsebenzi uyaqhubeka. Do as the Lord leads you. Sow that seed. Give that offering as the Lord is moving your heart to do so. In the name of Jesus. Yes. There are ushers as well. If you need an envelope, maybe to make a special offering in this conference, please ask the ushers to give you and get even the banking details because you want to engage some of these laws. Yes. And see your life rise and ascend above the limitations. Yes. Your life will never be the same again. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Your life will never be the same again. Thank you, Jesus. It's time to move. It's time to take action. For too long you've watched others. Senze iphutha abazalwane. Sabukela abantu benikela. Sabayeka beshawela ihlombe. Sathi hey osibanibani benza ngoba banemali kanti benza ngoba bambulelekile ukuthi nansi imfihlakalo yombuso kaNkulunkulu wokushintsha izinto wokwenza izinto zenzeke. For too long you've been a bystander, ubukela abanye uthi benza ngoba banakho, but kwesinye isikhathi benze ngoba beqonda ukuthi nansi indlela yokuba nakho ngokuchichimayo. Thank you, Lord Jesus, and I pray that your eyes may be open, your spirit may be open, ukuthi kusukela namhlanje you will engage these laws. Uyokuba onikela ngenhliziyo ekhululekile, onikela enganqamuki, onikela ethokoza, onikela eqonda, ohlwanyela kakhulu. Yes, it's not by luck, bazalwane. It's by these principles that your life will be transformed, that you'll begin to engage the laws of wisdom, the laws of putting God first. Hallelujah. The laws of diligence, that after this faith conference uzophuma uyosebenza kakhulu kunakuqala, wenze obungakwenzi ngaphambilini, uzimisele kakhulu kunakuqala, uzibophezele kakhulu kunakuqala, wedlulele kunabanye, wenze ngaphezu kwalokho okwenziwa abanye. Go beyond doing the bare minimum. Engage these laws, engage these laws, engage these laws. Lithi iBhayibheli, "Give yourselves wholly unto these things, that your profit may be seen unto all." Oh, Shadada. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for increase. Thank you for overflow. Thank you for abundance. Thank you for breakthrough. Thank you for prosperity. In the name of Jesus. Thank you for prosperity. I command even this atmosphere to open up right now. I command this area to open up right now. In the mighty name of Jesus, I declare an open heavens upon the children of God for prosperity, for success, for favor, for elevation, for increase. In the mighty name of Jesus. Oh, yes, the atmosphere is opening up in the mighty name of Jesus. Oh, yes, from this moment onwards, uyokwaziwa, uyovelela, uyoba sobala, awuyosithwa ilutho. Ukukhanya kwenkosi kuyakukhanyela ubuso bakho, uyakuvelela umsebenzi wezandla zakho, uyabusiswa impela. You are rising up in the power of the blessing that makes rich and adds no sorrow. In the mighty name of Jesus, in this atmosphere, you receive great grace to excel, to go far and above. In the mighty name of Jesus. Oh, yeah. Hadialabashatalabahondorobosai. Shelidabahondorobosai. Lord, we pray for creativity. Yes. An unlocking of divine creativity. Yes, in the name of Jesus. Bless every business, bless every career, bless every family. In the mighty name of Jesus. Raise people in this house. who will do great exploits for the kingdom of God. Raise them as Josephs of Arimathea, people that will rise with influence to advance the kingdom of God. In the name of Jesus, we have prayed. And everybody say amen. Let's give the Lord a hand. Praise the Lord. Sishayele uJesu izandla. He is worthy.